Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kune video ngenzile. Akudala ngayenza ukuthi inde kakhulu, so ngidecide ukuthi ngiyenze futhi manje le ibe shorter. Lana kunenyanga eyakhuluma ukuthi indaba yenyongo kumakoti ibaluleke kakhulu. So le yenyongo isuke isisho ukuthi awuphindeli nje emuva, awuphindeli kini. Okunye futhi ngicabanga ukuthi nje into ekhona eAfrika ukuthi waphuma ekhaya washada awubuyele emuva, i-divorce ayikhulunywa. Sengikhuluma ke nje about culture. Mase kuba ukuthi neBhayibheli, iBhayibheli mawulandela noma uhamba isonto, akukaningi la umfundisi ezokhuluma khona nge-divorce njengoba iyihlazo noma iyishame nje, into embi ngokwesonto, ayivumelekile nakhona. So kule video engayenza ngikhuluma nje ngento esibuke kwi-episode of Uthando Nes'thembu. Kwase kwenzeka ukuthi abantu bazokwenza lama-comments enza ukuthi ngenze le video, futhi engakunaka kakhulu kwakuwobhuti abebeyigcizelela leyo ukuthi umakoti uthelwa ngenyongo awuphindele emuva. Ikhona futhi nenyanga esho njalo engiyibone ku-Facebook ukuthi nje umakoti othelwe ngenyongo akasayi ekhaya. Ngaphinde ngabona nenye ivideo ukuthi vele uyaphuma nangebhokisi, lo bhokisi lisho ukuthi sewuya kulowo muzi ongena kuwona usuyi-family member yalapho ngokugcwele. Lokho ngiyaku-understanda, ngiyakuhlonipha i-culture, ngiyahlonipha futhi izinto ezilandelayo. Umbuzo wami kodwa ume la because izinto eziningi ezenzakalayo kubantu besifazane, komama abashadile, uma nje ungakubuze mhlawumbe abadala, abanye banakho ukuthi ngihleleli iy'ngane zami, ngihleli ngenxa yey'ngane zami, uthole ukuthi impilo ayikho kahle. Okunye-ke esinye story nje, into eyenzeka la KZN years back, omunye umama wazilimaza, wazibulala. Mase kutholakala ukuthi why, wachaza ukuthi ubelinde iy'ngane zakhe ukuthi ziqede ugrade 12, zibe right, ziye ema-university ngoba zizokwazi ukuqhubeka nempilo. Konke lokhu bekwenzeka kuyena. Lo mama ehamba isonto, usizo akatholanga. Ngobani? Ushadile, usenekhaya elisha, akahlali lapho noma kushisa noma kunjani. Ngibuza ukuthi-ke kithi-ke ingabe le mithetho noma lama-Bible verse noma imithetho yesonto isasebenza yini ukuthi umuntu akafe ephila ngoba ungene emshadweni? I-culture ithi, isonto lithi. Uma impilo ingekho yinhle, i-value ye-culture isuke isasebenza yini lapho, nokuthi isonto lithini neBhayibheli lithini nge-divorce? Kulungile ukuthi umuntu ahlale ekhaya engasafani nabanye abantu, ehlukumezekile ngale ndlela yokuthi eze ebone ukuthi vele ukuphila akusamfanele, ngoba abanye bafike kulezo zinqumo, abanye babulawe yibo abahleli nabo. Angisholo futhi ukuthi ngibala kakhulu komama ukuthi ngisebenzise lokhu okwenyongo okuyikhona okwaziwayo kwesiko, ukuthi uma sebeshadile abantu, baba nomama abahleli kahle. Mhlawumbe uthole ukuthi nomunye ubaba wala ekhaya akasahlali ekhaya, ukethelwe ngamanzi ashisayo, kwesinye isikhathi umama wakhona ukemgwaze, kungenzeka noma yini. Sisahlonipha ukuthi kuvunywe phambi kwabazalwane kwesonto, noma sisahlonipha isiko? Impilo yomuntu ayibalulekile ngaphezulu ukuthi iBhayibheli lithini nesiko lithini? Ilapho-ke indaba. Le video ngenze kudala, le enye ende mhlawumbe ezogcina isikubhora uthi hawu, le ntombazane ikhuluma kakhulu. Yilokhu ngoba nakhona kule episode yaThando Nes'thembu abantu bathi nje phela isiko kunjani kunjani. Ngabuka ukuthi abantu shuthi abayibeki phambili impilo nhle yomuntu, ukuthi uphilile
u-right, umqondo wakhe u-right, inhliziyo i-right, uyaphila kahle yini. Before sithi emsamo bathi noma inyongo ithi noma idlozi lithi, ngoba idlozi ayikho ibhele ezokunila. Idlozi angeke likubhele out uhleli la okushisa khona, uhleli esihogweni. Kodwa mawungazama ukuthi khona ngizolahlekela, ngizohlekwa abantu, kuzoba njani, kodwa ngizobe ngiphila. Kunobaba omunye wase-Eastern Cape, ubehleli nesidumbu sikankosikazi wakhe endlini, wambulala wamfaka endlini, wamgqiba lapha amgqiba khona e-bathroom somewhere. Wahlala lowo baba lowo. Kutholakale years later ukuthi kanti lo mama owaduka vele sebazi ukuthi akasekho emhlabeni, ukhona la ekhaya kwakhe. Izinto ezinjalo zithini? Lezi zinto esiy'funda ey'ndabeni ezibuhlungu ukuthi ufike lo baba wadubula wonke umuntu osekhaya, wayidubula yena. Uyayibona leyo yinto leyo? Ngoba phela uma isiko lilikhulu noma sihlonipha sigcina, kutheni lo omunye kulaba abashadile engahloniphi isisindo sesiko, engahloniphi isisindo salokho okwenzekile ngesikhathi kushadwa nobudlelane obakhiwayo, kuze kufike la sekuthi abantu bayabulalana, omunye usethatha impilo yakhe ngoba vele kade ehlukumezekile, omunye akakwazi nokuthi ebuyele kumndeni wakhe mhlambe exoxe ukuthi hayi bo, phela kunje ngoba wona umndeni wathi hamba la ekhaya, usuphumile, wena usuwakabani. Uyabona? Ileyo yinto leyo. Ngiyazi ukuthi uma ngikhuluma amavidiyo la, uma ngenza amavidiyo kanje abantu babuye bebhoreke, kodwa nazo lezi zinto kufanele siyikhulume ngoba o-anti bethu, osisi bethu, abazali bethu bayaphela, obaba bethu, obhuti bethu, omalume bayaphela. Ngoba angisho ukuthi abesifazane kuphela abalimalayo, nobaba, nobhuti, nomalume bayalimala. Baningi nje sizwe ukuthi ubeselala emotweni waze wagcina esebonile ukuthi ayisekho vele indawo yakhe kuleli khaya, akahambe ngenxa yendlela i-relationship ebikhona i-abusive. Omunye ubesaba ukulala ekhaya lakhe, esaba ukuthi nje afikelwe ubuthongo, ngoba uma efikelwe ubuthongo kungenzeka ukuthi engavuki. Manje lapho sithini? Sizothi iBhayibheli lithi asithandaze. Ezinye izinto mangibheka mina zifuna ukuthi sithathe i-action. Sikholwa, sigcina amasiko. Ezinye izinto kufanele sibuke ukuthi impilo le impilo yangempela yini, iyiqiniso lento eyenzakalayo la ekhaya, before sisabe ukuthi idlozi noma isiko noma umsamo uzothini, noma isonto, umfundisi, iBhayibheli kuzothini. Ngoba kahle kahle le nhliziyo yomuntu iyashaya, kuhamba igazi emzimbeni. Makwenzeka zonke lezi zinto zikhathaza inhliziyo, umuntu awe phansi, kuphele kanjalo, sisaleke nobuhlungu. Kanti okunye ukube kubuyelwe nje emuva, kucace ukuthi hayi, ayihambi le ndlela, ayihambi. Kungasikho ukuthi ngigqugquzela